Kune statement esiphumile kwiNhlaka Production. Ngikhuluma nani ma SAPS, maphoyisa ase South Africa. Kune statement esiphumile lapha yana kwiNhlaka Production TV. La khona ubaba uSipho Mhlongo, umdidiyeli webutho lalapha Ondini, oh, baba kaSikhova Mhlongo, uSikhova Mhlongo okhona la ku TikTok. Baba wakhe uyena ongilalela unyendle, uthumela izinkabi ukuthi azingithungathe uma ngike ngafa. Maphoyisa ase South Africa, umuntu ozobe ungibulele, ngizobe ngibulawe ubaba kaSikhova Mhlongo, uSipho Mhlongo. Uyena ke umuntu okuzobe ungibulele njengamanje, ngoba uyena umuntu ophumele obala ngokuthi uyangithungatha, yena nethimba lakhe nezinkabi zakhe. Sebebuya kwelakithi eMbumbulu, abangangithola, baya koMayville, abangangithola. Njengamanje uthe balikhiphile ithimba lakhe lezinkabi ukuthi alingifune iGoli lonke. So nina ke bezomthetho enginihlonipha kakhulu, uma ngingavelelwa inoma intoni kusukela manje kuya phambili, umuntu ozobe ngibulele ubaba uSipho Mhlongo, owumdidiyeli webutho lasoNdini. Nangu ke lo baba engikhuluma ngaye, ake nimbuke. Nansi ke ivideo le eyenza obaba uSipho Mhlongo kanye nethimba lakhe nezinkabi zabo, eyenza bangifune. Le video le iyenziwa indlunkulu. Indlunkulu ibize i-media briefing. Ngiyicaphune mina khona la ku TikTok, kwi account ebizwa ngePrince Nqokonqoko. Leyo account ka TikTok ebizwa ngePrince Nqokonqoko ikhona la ngicaphune khona le video, la ngisusele khona inkulumo yami uma ngikhuluma ngokuzaleka komntana enkosi, umama uMantombi Dlamini. Lenkulumo ngayisusela kule video ke, ekuyiyona ivideo ekubeka ngokusobala lokhu okumayelana nalokhu mina engakhuluma ngakho uma ngikhuluma ngesibeletho. Nansi ke le video, ake uyilaleleke ezulu. Uyazi yini ukuthi wadayiselwe ingulube isesakeni? Hawu, qwebu kanjani? Abakutshelanga yini ukuthi umntana enkosi wazalwa kanjani? Cha, ngoba basho cha bo, phela uzalwa ingonyama noma ingwenyama ngokusho kwabo uSokuza nodadewabo umntana enkosi uManoni. Awu, igelekeqele ingonyama okwaqoma kwabizwa ukuthi ukuze indlunkulu kaZulu nabakangwane bengathelwa lichilo, kalukhulunywe lolu daba, lulungiswe. Olwalungiswa ngale ndlela ngokosiko lakhona kaNgwane, isiko lebovu, lapho umlobokazi ezogana okuyaye enikezwe ingane, ifakwe esiswini sakhe, ibe ingane yakhe yokuqala, ukuqobothisa ubukhosikazi bakhe lapha ekhaya. Kwadinga ukuba kufakwe indodana yokuqala kaMdlokombane, uZonda Magwala, ukuze kuphahlekwe noma kuqobothiswe ubundlovukazi kamntanenkosi. Wayengasesona isitsha esasingazali ingonyama kaZulu. Ungakuphaka yini ukudla okuhlanzekile, kudliwe kudleke, ukuphakele esitsheni esingcolile? Ngoba kwenzeki. Isitha siqale sihlanzwe kuqala. Ukufaka kwengonyama uZonda Magwala kwakukulokho okuhlanzwa kwaleso sitsha. Okusho ukuthi lezi nkomo ezihlale zishiwe inkomo zobaba nobabamkhulu zase iphumele ezeni. Ya, after ke Zulu sewuyilalelile le video. Indlunkulu le oqeda ukuyilalela la iyona ekhuluma amazwi mayelana nokuzaleka komntana enkosi ozala umntwana uMisizulu. Umbuzo ke uthi obhuti Sipho Mhlongo, ubaba kaSikhova, bake benzani ngesikhathi indlunkulu isikhulumela yona njengoba kade nilalela nje? Iziphi inyathelo abake bazithatha ukukhombisa ukuthi ngempela lento ekhulunywa indlunkulu la yukuthuka isihlalo noma yukuthuka umntana enkosi? Indlunkulu le izikhulumela yona. So obhuti Sipho ke, umfoka Mhlongo, dange laba abaphume inqina bathi bayangifuna, bangifuna ngokwendlela yobunkabi, ngoba abakaze benza ivideo bathi bayangibiza, kodwa baqhamuka nje sebephuma inqina bengilalela unyendle bethi bayangifuna. Umbuzo ke uthi bake bathini ngesikhathi indlunkulu izikhulumela yona? Ake niphinde nilalele le video, Zulu, ebese ningitshela ukuthi kungabe okukhulunywa uMax Makhanya kuyisukela engqondweni yakhe noma kuyiqiniso elimsulwa. Umbuzo uthi njengoba ubaba kaSikhova efuna ukungibulala nje kanye nethimba lakhe, izinkabi zakhe lezi ebebekhuluma nazo lapha kuyinhlaka production, bethi bayangifuna, bafuna ukungibulala, ezethu ubaba kaSikhova kuyophela inhlamvu. Umbuzo uthi abayibulalanga ngani indlunkulu ngesikhathi ikhulumela yona lezi ndaba ezikwi social media? Abayibulalanga ngani indlunkulu? Ngoba lezi ndaba zakhulunywa yiyo indlunkulu, yazikhiphela kithi siwumphakathi. Yilowo nje umbuzo. Number 2, uSipho Mhlongo, ubaba kaSikhova, uyokumela yini ukubhekana namacala uma ngingafa manje? Uma nje ngingase ngife manje, qhamuke nje noma iziphi insizwa zingihlabe ngenhlamvu manje ngife, uyazi yini uSipho Mhlongo owubaba kaSikhova ukuthi uyena oyobe enze lokho, lezo nkabi ziyobe ithunywe nguye? Ngoba uyasho uthi vele useyithumile inkabi, ngisho la eGoli uyithumile inkabi ukuthi azingifune uthuli, zingifune la ngingakhona. Uyasho uSipho Mhlongo uthi uyikhiphile inkabi, baqale bayongifuna embumbulu kwelakithi, bangangithola, bayongifuna koMayville. Uthi ke manje inkabi useyithumele eGoli. Uyazini ubaba kaSikhova ukuthi lokho kukodwa kumenza ukuthi abe umsolwa uma ngingase ngife nje anytime from now, uyena umuntu oyobe ngibulele? Uyakwazi lokho ubaba kaSikhova? WeSikhova, uyakwazi ubaba wakho lokhu? Ngikubonile nawe uyipostile epagini lakho le video kababa wakho engisabisa, engisongela, engivala umlomo. Ngikubonile uyipostile epagini lakho. Ayasazi wezulu lezi indaba zakhulunywa indlunkulu. Mawuzifuna, type la, type la uthi Prince Nqokonqoko. Le video uzoyithola iphelele lapha ya epagini le Prince Nqokonqoko. Usuke uye ku YouTube, uyotype the same thing, Prince Nqokonqoko videos, uzowathola wonke lama video ezinkulumo engiyikhulumayo. Akukho engikuedayo, konke kwakhulunywa indlunkulu. Umbuzo uthi othi ngifanele ukufa ngokukhuluma izinto lezi, kanti waye engayibulalanga indlunkulu mayizikhuluma yona? Noma zi-wrong mayikhulunywa yimi, zi-right mayikhulunywa indlunkulu, zinhlamba mayikhulunywa yimi, aziyona inhlamba mayikhulunywa indlunkulu? Uma ngabe kanti inhlamba le ifunani ko social media, ifunani emadlebeni ethu? Into ewukuthuka isihlalo, ewukuthuka isilo, into ewukuthuka uZulu, yaphuma kanjani endlunkulu yezemadlebeni esizwe? Ifunani kwi public domain into ewukuthuka isizwe? Angibambe lapho kwamanje. Cha, before nje ngiyibambe, angiphinde ngigcizelele la ukuthi ubaba uSipho Mhlongo kanye nezinkabi zakhe lezi abahlangene nazo ukuthi bathi bayangifuna, abakwazi lokhu ukuthi abomthetho bakubheke ngezikhali zamantungwa, and ubaba uSipho Mhlongo nethimba lakhe nezinkabi zakhe zonke ibona abazobe bangibulele uma ngike ngafa anytime, ibona ekuzobe bangibulele. Ubufakazi bugcwele yonke indawo kwinhlaka production, bangisongelile izwe libuka.